Praise the Lord. Psalms 19 verse 9. verse 9. Ufundeka kanje. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord are true and righteous altogether. Chapter 9, verse 9. Hallelujah. Hallelujah. Ngifuna enye version ke. Shothi lena ikhuluma lento elapho. Continue forever. The judgment of the Lord are just. Sifunde endaweni ehlukene bazalwane. Kodwa ngifunde la. Amahubo 119. Amahubo 119. Okay. 119. All right, bazalwane. Bazalwane. Ngitheni bazalwane. 19. Yes. I should have one team of one key. One present. How can young people keep their lives pure? Hallelujah. Abantu abasha bengakwenza kanjani ukuthi impilo yabo ibe ngcwele? The young people, because ukuba umuntu omusha akukho lula, especially kulesi sikhathi esikuso. Mina nikhula esikhathini esinzima, nikhula esikhathini la khona uhlala nomfana athi intombazana zohlala eduze kwakho. Niphila esikhathini la khona niphila namantombazana nabafana abafaka inketho. Niphila esikhathini la khona niphila nabafana abayishake okudlula nina. Niphila esikhathini la khona niphila nabantu abarude okudlula nina. Niphila esikhathini edesikini esikolweni uhlala nomuntu ongam-understandi noma umfana noma intombazana. Mayethoyilethe yena uyama nina nihlala phansi ningamantombazana kodwa uthi uyintombazana uhamba nayo. Niphila esikhathini la khona abanye bengabafana kodwa bengamantombazane nibabona. Niphila esikhathini la khona uthi uyintombazane ufike lo muntu ayintombazane efana nawe athi ufuna ube unkosikazi wami. Umangala ukuthi kanjani wasiyafana mina nawe. Uthixo eyeni indaba kahle kahle ayisafani neyethu. Ama-challenges enihlangabezana nawo awasafani nalathi nesihlangabezana nawo. Uma ngabe uhlangana nomfana futhi babona bawesi laba bazenza amantombazane umthole esekhuluma edlula amantombazane akhulume kakhulu umthole sikhathi emphila kuso sinama-challenges. Sikhathi emphila kuso uthola intombazane imile iphethe ugwayi wayo uthintitha icabanga iphethe ugwayi. Isikhathi emphila kuso ngithola intombazane iphethe ibhonde lekhulu lebuli le-750 iphuza njengenadama. Isikhathi emphila kuso ukuthi uthisha emile phambili kumuthisha ongamazi noma ubhuti noma usisi uma-understand.
Kudifficulty kakhulu namhlanje ukuba umuntu omusha. Thina sakhula utshwala baphuzwa omama abadala, obaba abadala abangesenalo ihlazo, kodwa nina nisenkingeni ngoba nomuntu ona-14 naye usebamba ibhodlela aphuze. Ayikho into efihlakele kini, ayikho into eyilihlazo. Namhlanje amantombazane kuqhamuka umuntu edakiwe athi uzocela uthando, intombazane icela umuntu edakiwe akayazi into ayisho kuzo. Mantombazane, bantu besifazane, kune-power ekinye that you can't use. Ngoba abanye bayayazi kodwa angeke bayisebenzise. Umfana bengathi uzokushela nje edakiwe, uthi uzokushela mina udakiwe, azongijwayela ngabi futhi. Angeke aphinde eze edakiwe. Manje namhlanje amantombazane uma ngisho umfana edakiwe lithi-ke iBhayibheli umuntu omusha engenza kanjani akwazi ukuphila ebudleleni. Kunzima kuba umuntu omusha. Bazalwane, kuthiwa ukufaka umkhumbi, the sheep in a harper, kunzima njengokungaphezu kokuhlalisa indiza phansi, the aeroplane. I-aeroplane mazoyihlalisa phansi usuke usubonile ukuthi akunalutho kuklini, kusuke kusendaweni e-right, kodwa ukuzofaka umkhumbi kwihapha kuthiwa ku-difficult, especially for umuntu noma ucaptain osuke eqala ukuzofaka umkhumbi kwihapha. Ngoba ukuyongena kwihapha umkhumbi mawusesephakathi nendawo nolwandle, ulwandle phansi lu-deep, especially the blue ocean. It's deep. So uma uhamba khona uyakruza, usuke kungekho into eyingozi. Kodwa uma sewuzofaka umkhumbi uhamba, kusuke sekunamathe, kusuke sekunamadwala, kusuke sekufanele ukuthi ukhulume nokapteni omdala olazi kahle lelo mthweba noma leyo hapha. So uma ukhuluma naye yena uyakwazi ukukudirect ukuthi la kunamathe, la kunamadwala, and wena uma ungangena la umkhumbi mawuke washayisa uzolikha bese ungena amanzi bese uyazika ungena phansi. And umkhumbi uma uke washayisa amanzi angene ngaphansi, awudonsele phansi. So ukapteni ohlakaniphile uyabuza bese ezongena, esebona ukuthi manje sesifikile bese ethi manje ngoba, because umuntu omusha isikhathi ma-1913 abona umzimba wokushintsha, ungena isentweni angakaze angene kuyo. Kukhona izinto ezoba different ezokwenzeka emzimbeni ebekade zingekho before.
kade uyihambela uyidlalela noma kanjani. Uma ngabe sawudlula manje abafana sebeshaya amakhwela. Kade bawayekele sonke lesikhathi. Sewuyaqala ungenisa kwichwebe elisha. Wena awukwazi ungenise kulo, awazi ukuthi kwenzakalani, kodwa kukhona asebeke bahamba babona ukuthi kungenisa kule ndawo. Umuntu amusha engakazi kanjani ukuthi akwazi ukuphila ubungcwele. Akukho lula ukuphila ubungcwele. Akukho lula. Akukho lula ukuphila umuntu omusha. Inyama isuke ivuma, ubuhle busuke bukhona, zonke izinto zisuka kungathi ziyenzeka. Wena ngaleso sikhathi awazi kunela kuneyingozi khona, awazi la khona ku-dangerous khona, uyangena nje. Baningi abasuke sebenama-advise, baningi abasuke sebethi hayi no mani, indaba yesonto lapha esontweni kuyabhora. Hallelujah. Kukhona ngisho abanye ngisho enkonzweni othola akhona abanye phela abathishishela i-1 enkonzweni phakathi bangenela ukuzobona ukuthi babapho sister. Ngifundele incwadi kaPeter, 1 Peter 5:5, bese ngihlala phansi. Incwadi ka1 Peter. Asambi ngokuhlakanipha, asambi ngokuhlakanipha kwethu siyasondela. Bayazi baba usinda besebehambile, bayazi ukuthi kuneyindawo eziyingozi. Kukhona asebedlulile ey'ntweni elidlule kuzo, lidlule kanjani. Abanye baye bawa khona noma bewila kunankinga, kodwa bona bayizokutshela iqiniso lokuthi basobha laphaya. Ndela kanje ngokunjalo nina basha thobelani amalunga, kepha nonke yethembani ukuthobeka. Nithobelane ngokuba uNkulunkulu umelana nabazindlayo, kepha abathobekileyo ubapha umusa. Nina abasha yenza njani, inenze njani bazalwane? Thobekani. Jihambu njengomuntu omusha, musuphila ngepride. Njengomuntu omusha lize lithi iBhayibheli ningathobeli abadala bodwa, kodwa nani nodwa nithobelane. Lento ye-pride uyehlise, lento yokuthi mina ngitshelwa uyehlise lento leyo, nithobelane. Uthi sister yama nayathi brother lwazi, leyo nto leyo ikuthobelana. Indlela ekukhuluma ngayo, khulumani ngokuhloniphana. The sisters, the brothers. Abanye kuyenzeka uthi lo mzalwane kukhona iphunga elikhona, ngoba kanayo